bese ngibuya. Kodwa kusasa siya-announcer ukuthi uyeza na. Kodwa for sure uzofika aqale ngoLwesibili ashumayele mhlawumbe uLwesibili noLwesithathu. Kodwa njengamanje uthando engithanda ngalo. Ngifuna ukunizama njengesinye istaff uze ukuthi uzozwana. Amen. Noma siyahlushwa thina noma siyelelwa kodwa liyeza ilanga lethu. Isihloko sethu sanamhlanje sithi Sikhathi Sini Lesi. What time is it now? Kinakumanga. Let us that know. Cutscenes. Izinto zonke ezenzeka emhlabeni ziyahlukumeza umuntu obonayo ukuthi ayihluphe ngalesi sikhathi ukuthi isikhathi sini lesi. Kunabantu abadala abafisa ukufa. Kunabantu abadala abakhala izinyembezi. Bathe ngakhula nabo sebafa. Ngiyababongela bayibona lento engiyibonayo. Isikhathi lesi sikuso. Izwe lihleze emanzini. Umhlaba usobhukwini. Izwe liyanyakaza. Isikhathi singenakuthula. Isikhathi singenaqiniso. Isikhathi sabantu abajikajikayo. Isikhathi sabantu abayiphethe. Isikhathi sabantu abangalawuleki. Isikhathi sabantu abangatshelwa. Isikhathi songqongqosho ongenamnyango. Isikhathi sogandaganda ongenastaring. Isikhathi sendiphethe. Isikhathi siyayibuse. Isikhathi senkululeko. Kusala isikhathi senkululeko khona amazwi asho Paul. Uthi konke kuvunyiwe kodwa akusizi konke. Aphinda uPaul athi ukukhuleka kwenini ekukhulekayo kungabi lithuba enyameni. Lesi sikhathi asinamuntu omdala asinamuntu omncane. Lesi sikhathi asinamfazi asinandoda. Lesi sikhathi asinamntwana asinamzali. Siphila esikhathini esibuhlungu sabantu abasiphethe bona. Siphila esikhathini esibuhlungu sabantu abanamalungelo noma seku-wrong. Sasingazi ukuthi umfundisi umbhele kuyofika isikhathi la khona kuthiwa makushadwa kuthiwa kusayinwe i-contract ukuthi umshado asiqale sithi 3 so extend. Uma kucaca ukuthi kuyaqhubekeka. Engiqale ngo3 months ngingathathi ngamawala. Siyezwa nithi nofanele lahlane manini ngokufanele lahlana ke siqale la. Nibuye emva kwenyanga entathu niphinde nizosayina ukuthi isaqhubeka nje. Abomama badonsa amadoda ngamakhala. Bathi bayimbokote. Kulesi sikhathi. Amadoda awondli. Abafazi bashobene sengathi bangabafelokazi amadoda ephila. Badla imkhoti, badla imfino, ngisho bengasayithanda yini imiroko. Ngisho bengasayithanda. Duduze ezempilo kanti akusezona ezempilo isimo. Sikhathi sini lesi. Abaqashiwa bafuna ukulingana nabaqashi babo.
abashadile. Siphila esikhathini esinzima. Siphila esikhathini esimuncu. Namhlanje umama mayisebenza ebusuku, ewunesi esebenza ebusuku, indoda isebenza emini, engabe uyajabula ukuthi ama-shift ayaphambana. Mangise emsebenzini esibhedlela ingane yisele nobaba, kodwa aguliswe yikho lokho ukuthi zisele nengwenya. Hayi ingane ashada eyizele zayo le ndoda. Kunabomama sebaba namehla abomvu bakhala day by day, day by night, day and night bekhala. Indoda isiqonywa umntanayo wasemshadweni abamzale bewu-2. Ingamathe nolimi noyise kanti sebeyathandana naye uyise. Unina sekuyisikhova. Zwadla amabele elindile unqulu zamehlo mahalo mama. Ibhola likhishwa ngapha. Lokho ithi dedi kanti ziyaduma. Isikhathi lesi esimi ngenye indlela. Lesi isikhathi abantu abafela undembeza. Abantu bamnquma umuntu ngisho ekhala encenga ethi bengicela thathani noma yini ningangibulali. Umngamo ukhulelwe ngicela ukubona usana lwami. Bathu late. Ungaka bungazele sonke lesikhathi. Laba bantu babulala ngisho umuntu wesifazane. Kade ngifundela elinye iphepha. Kuthiwa babulala omunye umuntu wesifazane. Kubangwe inkomo. Bamhlahla. Wangafa baphinde benze indlela yokuyomqedela, hawu bagcina bemqedile. Waphela. Lesi sikhathi bonke abaphila kuso bahleze emeveni. Mama balesikhathi kuhleze kufuna badaze beyochecka ukuthi basashadile ngoba mhlambe ungihlahlela amehlo nje kade bayiqeda indaba yakho. Uhlezi ubala nje uhlezi phezu kwentenge kade bakudivorce ngale. Yobona usufelwe indoda uthi uyagijima thoshe nezitifiketi zakho uthi lezi tifiketi ayisebenzi mama, lezi tifiketi ayisebenzi. Lezi tifiketi ineminyaka ewu6 zingasebenzi wena wadivorcewa. Isikhathi esiphila kuso. Ake sithi amen. Lesi isikhathi esiphila kuso. Senza impilo ibe muncu. Lesi isikhathi esiphila kuso senza vila nonemali angayijabuleli. Lesi isikhathi esiphila kuso senza noma ufisa ukuthenga imoto enhle usabe ukuthi uzohamba phi ngayo. Lesi isikhathi esiphila kuso senza noma ufisa ukwakha i-double story uthi ngakhithuna ngiyahamba. Ngoba siphila esikhathini sabantu abane-jealous. Siphila esikhathini abanomona abangafisi ukubona omunye umuntu ephumelela phambi kwabo. Kulesikhathi akuyinokuthi umuntu ingane uyayizala. Isikhathi esiphila kuso omama bathakatha abakoti babadodana abo.
umona angabe yajabula ukuthi umzwami ngeke kusafa noma sengafa ngeke lisaphela igama lami kodwa mama vela aloye umfazi womntana wakhe agcwala amathumba wonke umzimba ngisho ebusweni athi angifuna afe ngifuna ukumona isikhathi kulesikhathi ikhohlisana ihlomile jikelana ngisho sopolitiki bese enhlanganene eyodwa zigebengu zithengelana izinkabi ibulalane zibuzise eqenjini elilodwa ngoba isikhathi somngolongolo abasebenzeli abantu abasebenzela umphakathi basebenzela inhliziyo zabo balandela ibhodo eliconzayo abanotho bacindezela abangenalutho abaphethe imali mfundisi umpele zokusiza abahluphekayo zidliwa ngababusayo bedla imali zabahluphekayo intombi ezinhle ezifundile ehamba ngamacox namakhezi amabalabala zidla imali yezalukazi lentokazi ihola 15,000 ngenyanga idlela 1,000 ologogo imsayinisi ithupha zobala ithi imali yobungakapheka ngenyanga ezayo iholele yona isalwa sesayini lasazi makuthiwa nyathela siyanyathela kuthiwa ayiveli gogo hamba idla intombi lesikhathi esiphila kuso isikhathi esibi kukhona abaqashiwe baqashwa ngomzimba abantu abanikezwe ikhundla baqasha abantu ngokulala nabo ma ungafuna ukwehlisa iphenti angeke uqashwe